Umlandeli weGcokama Elisha uMthandeni Manqele uthi akasoze wagxeka iGcokama Elisha phambi kwabantu noma phambi kwabalandeli. Manje nonke nje ngicabanga ukuthi mina sengenza ipost la sengabhala ipost ngigceke uMthandeni ngumgceke phambi kwenu mawukuthi khona la abekake khona kandayelele khona mawukuthi wenze ngingasikho ngimgceke kini ningabalandeli ushidi lonto leyo. Akekho umuntu ongawenza amaphutha naye uMthandeni uyahamba eqhuzuka. Mase eqhuzukile sibuya ngale ku-WhatsApp. Hawu. Wemthonga mfowethu kwenzakalani masiwenza kanje. Echaza cha mfowethu yabona lokhu ke ngoba kuzosifakela amehla abantu. Ake sikwenze kanje. Yabo. Mina into engiyenzayo la ngizile ukuzojabulisa. Futhi nina kumele ngijabulise nina ngokuthi ngimgxebe phambi kwenu. Hey, who are you? Where do you come from? Shit lonto.